In the name of Jesus, the Son of God, the Prince of Peace, the Morning Star, the faithful and true witness of God. Ngiyanibingelela bazalwane. My name is Enigma. Bazalwane, you know very well ukuthi mina angisumfundisi, like I always tell you. Mina angisumfundisi, mina angisumprofeti, and that is the truth. Mina ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu njengawe, njengawe, njengawe. Siyazwana ke bazalwane? So kunabanye abantu uma ngithi mina ngisumfundisi, mina ngisumprofeti, but then what is he? What is his duty? No, ngumntwana kaNkulunkulu like you. It's just that uJesu, the Lord Jesus, bazalwane, if afuna ukusebenzisa umuntu, uyachuza yena, uyakhetha ukuthi ufuna ukusebenzisa bani. There are people in this world, these people, they were prostitute before. They were prostitute before. Kodwa ngelinye ilanga basindiswa. Today bayashumayela. Today baya esontweni, they are worshippers esontweni, bayacula, basebenzela uNkulunkulu. But before, these people were prostitutes. Kunabanye futhi bazalwane, labantu laba bekuyamasangoma. Kodwa one day bahlangana noJesu, basindiswa. Today bayasonta, bathanda uJesu kakhulu. Everywhere labahamba khona batshela abantu ngoJesu asindisayo. Kodwa these people, they were sangomas before. So kunabanye abantu this bathi, how come lo muntu lo sekumzalwane? But we know him. This man was a witch doctor before. Now he is a pastor. Yes, he was a witch doctor before because the devil tricked him. USathane udlale ngaye. Sazwana? Kodwa ekugcineni wahlangana noJesu wasindiswa. That's why the Bible says, if we are in Christ, we are the new creation. Izinto zakudala zindlulile. So kunabanye abantu bathi, ha ha, this person bekabulala abantu. Lo muntu lo bekabamba inkunzi. So today sekashumayela estrateni, sekashumayela edrobheni. Yes. Izinto lekade azenza, it was yesterday. Today is a new day. Usindisiwe, uhambisa ivangeli because manje Jesus lives inside this person. Remember bazalwane ukuthi it is written in the Bible, angithi, ukuthi the first will be the last and the last will be the first. Do you understand what that means? Because kunabanye abazalwane le ndaba le abayitholi kahle. That thing means that kunabantu bekuyamasangoma before, but today basindisiwe, bayashumayela. So before bebangekho esontweni, bekuyamasangoma le. One day bahlangana noJesu. So these people who are the sangomas, masibheka bese kuthiwa ukuthi abekho ngaphambili endleleni eya ezulwini, abekho, bangale ngasemva because baya ezihogweni. But today basindisiwe, basukile ngasemva, bangapha ngaphambili, bahambisa ivangeli. They are now the first, kodwa before they were the last. What that means bazalwane? That means ukuthi uma ubona umuntu ahamba ama-night club, aphuza utshwala, abamba inkunzi, athakatha, abulala, ayenzani ayenzani, bekayenza into lezo izolo, but today sekahamba noJesu, uyashumayela. So that's why I say to you, uma umuntu ahamba noJesu, it's a new creation. That's why laphaya ezulwini uJesu uzokubonisa abantu, because amalokishi amaningi lapha ezulwini akubonise elinye ilokishi, uyabona ukuthi izindlu zalapha zincane. uJesu athi ya, athi yebo, laba yilaba abangena ezulwini on the last day, basindiswe on the last day, abasebenzelanga izulu, bathole nje umusa. That's why indlu zabo zincane. And uJesu uyakhona ukutshela ukuthi uyambona this one was a witch doctor, kodwa one day ngesikhathi agula, abazalwane bafikile kwakhe bamshumayeza this witch doctor, wavuma uJesu, wasindiswa, wathatha imithi yakhe yonke nezinto zakhe zonke zobunyanga, wazibeka le, washisa ngomlilo, zaphela, because manje sekazwile ivangeli, sekahamba noJesu. The following week lo muntu lo uyashona, wangena ezulwini because ufa kanje sekasindisiwe. So uJesu athi ke Uma sikhuluma ngale ndaba le yokuthi others who are the first will be the last, those who were the last will be the first. It's like that. Kunabantu, bazalwane, ezulwini bebadakwa lapha emhlabeni, kodwa by the day azoshona, abantwana bakhe bathi, "Baba, mama, sisi, malume, sindiswa." So lo muntu lo wasindiswa, wathatha uJesu, then washona. So because uvumile ukuthi uJesu inkosi, so umoya wakhe wathathwa wamukiswa ezulwini, because at the last uye wavuma. So at the last time uye wavuma uJesu. Now that he is the first, ungenile ezulwini. And futhi, bazalwane, this thing, it's a vice versa. Kunabanye abantu abazalwane, like I always tell you ukuthi ngasesihogweni kunabazalwane. UJesu akukhombisa abafundisi ngasesihogweni baphethe iBhayibheli, bayashumayela ngapha, bayasha ngapha, bayashumayela. Amadimoni ababuza ukuthi, "Uzoshumayela lapha esihogweni? Ubonikeziwe ithuba ukuthi ushumayele emhlabeni, ubuyenza into zakho, manje uzoshumayela la ezihogweni?" Amadimoni abashaya abafundisi, abashaya ngey'nsimbi. So wena uyazibuza ukuthi, "Jesus, how come abazalwane nabopastor baze la ezihogweni?" Then uJesu ke uza kuchazela ukuthi lo mfundisi uyenzeni, lo mzalwane lo uyenzeni. So uyamangala ukuthi, ha, lo mzalwane lo bekumzalwane emhlabeni, kodwa ungasezihogweni. And uma ufika ngasezulwini, ubona omunye umama. Lo mama lo kade athakatha lapha emhlabeni, he, bekahlala emaplazini, maybe bekahlala kuphi elokishi, maybe bekathakatha, kodwa uJesu uthi ungenile ezulwini, because on the last day uye wamthatha uJesu, wasindiswa lo mthakathi lo. That's why the Bible says the first will be the last and the last will be the first. Kunabantu besithembile ngesikhathi siyobanqwaba, besithembile ukuthi lo mzalwane lo ungenile ezulwini because bekathanda uJesu, kodwa uma ufika ezulwini akekho, ungasezihogweni. And kunabanye abantu bekuyisigebengu, ne ma asekashonile siyayazi ukuthi lo bekuyisigebengu, uye ezihogweni, kodwa uma ufika ezihogweni akekho, ungasezulwini. You wonder how come. UJesu uyakutshela ukuthi ngesikhathi base bamdubilile, ngesikhathi alapha esibhedlela, abantwana bakhe bafikile, bathi kuye, "Malume, malume, sindiswa." Then umalume wasindiswa, umoya wakhe waphuma, umalume wangena ezulwini. Siyazwana ke, bazalwane? It is like that. The first will be the last, the last will be the first. So uma wena usindisiwe, ungazitsheli ukuthi you will enter heaven when you die. Ungazitsheli that. Don't tell yourself that as long as you are here on earth. Here on earth you must always humble yourself ukuthi, "Lord, show me my mistakes so that I may repent." Don't just tell yourself that mina, I'm a child of God. No, humble yourself. Ask the Lord always, "Lord, what are my mistakes? Lord, show me my weakness so that I may do good before your very eyes." Siyazwana ke, bazalwane? Because ezihogweni kugcwele abazalwane, and then ezulwini kunabantu kade bahamba kabi, kodwa ekugcineni baye basindiswa. The first will be the last and the last will be the first. So ke, bazalwane, bengifuna ukunitshela kancane ngezinto eziyenzwa amadimoni ngale in the marine kingdom, because thina lapha emhlabeni siphila kanje, kunezinto eziningi siyazigcoka, siyazidla, siyazithanda, kunezingoma siyazijayivela masikhale kulama-TV, kulama-radio station, siyajayiva, kuba mnandi, kanti all these things ziphuma ngasemanzini, in the marine kingdom. Lalelani, bazalwane, because I told you last time ukuthi in the marine kingdom, Atlantic Ocean and Indian Ocean, kunamadimoni amaningi ningi ningi inside the water, down, down, down inside the water. Kunamalokishi, bazalwane. Amanzi akhona, ne, ngasemanzini, kodwa ame lapha phezulu like the sky. Lapha phansi abantu bahamba bajabulile, kumnandi, bayaphila, kuneshopo, ingathi idrobho, kunama-office, kunesikolo, kunento eziningi, kunamakhampani, kuyasebenza, kodwa all those people abalapha amadimoni. Abanye babantu abalapho lapha emhlabeni sibanqwabile, bashonile, kanti abashonanga labantu la. Thina sibafihlile emangcwabeni, sicabanga ukuthi labantu bashonile, kanti no. Abakashoni, bathathwe amadimoni, bayaphila ngale ngasemanzini, bayasebenza, bayenza iy'cathulo. Kunesicathulo ezithandwa abafana. This icathulo lesi, it's something like half boots. Ikhala yazo is like yellow, mustard or yellow. Iboots ithandwa abafana laba abarepayo, abayenza hip hop, abacula i-hip hop. It is something like a half boots, kodwa i-yellow in color, ne? And then ke i-strong. Uma uyibhekile i-half boots le, iyenzwa abantu abasuka la emhlabeni. Thina sibanqwabile, sithi bashonile. Bayasebenza ngasemanzini, bathunga iy'cathulo ezinhle. Afterwards iy'cathulo lezi ziza la emhlabeni, zizothengwa yilabantu abacula i-hip hop, abomrapper la abarepayo, bafake iy'cathulo lezi-ke zamadimoni. Iy'cathulo lezi, bazalwane, zibizwa Timberland shoes, Timberland. Abobhuti baziyazi, abafana laba abathanda i-hip hop music, la abathanda ukubeka amabhruku la phansi la, abagcoki kahle, bafaka amajini, babeke la phansi la, bayamukisa phansi kancane. Iy'cathulo lezi zibizwa Timberland. Baziyazi abobhuti, baziyazi abafana. Iy'cathulo lezi-ke i-design yamadimoni. Nginitshele today, uma uthenga lezi cathulo lezi, uhamba ngazo lapha emhlabeni, amadimoni ngasemanzini babhala igama lakho ukuthi wena uhamba ngey'cathulo zabo, uthanda i-fashion yabo, awufuni iy'cathulo ezikahle, ufuna le boots le yabantu abarepayo, because uthanda labantu base-oversea abacula i-hip hop, and labantu laba basebenzela uSathane. That's why labantu laba abacula i-hip hop oversea, the way bagqoka ngakhona and then the way bayenza ama-tattoo ngakhona, it is because amadimoni ayabatshela emabalele ukuthi bafanele ukuthi babe nama-tattoo amaningi, bafanele ukuthi bagqoke so that everybody athanda isitayile leso salaba ama-celebrity lawo, then-ke uyosha nalama celebrity the time ashona. So isicathulo lezi, bazalwane, ngithi zibizwani? Zibizwa Timberland shoes, Timberland icathulo, igama lalecathulo lezo. Then ke amathi abanye abobhuti bathi yini ibhuthi le? Bayibiza ukuthi i-sneaker, sneakers, icathulo lezo. Ngikhulumile ngazo last time. And ke bazalwane, kunecathulo futhi zabosisi. Icathulo lezi zinama heel, not high heel, kodwa zinama heel lapho kuzo, ne? And then ke zibhalwe OK. I-design le, i-design yamadimoni iphuma ngasemanzini. Baziyenza icathulo lezi, bazilethela emhlabeni, zibhalwe OK, O and K, OK, ne? And then ezinye zibhalwe High Mountain. Icathulo zabosisi azivali inyawo, hayi, uyabona ukuthi iminwe iyavela kahle, inyawo liyavela. And then isicathulo sakhona sine-heel, ne? Siphakeme kahle, ufaka inyawo, uyabopha ibhanti. Iy'cathulo lezi zabosisi zibhalwe High Mountain, enye ibhalwe White Mountain. Iy'cathulo lezi zenziwa amadimoni ngale ngasemanzini. Sazwana-ke, bazalwane? And then nginitshelile last time, ngiyanitshela futhi ukuthi kunempahla. Impahla lezi iy'khethe, ne? Iy'khethe, skirts for ladies, and ezinye yini? Ladies trousers. This ladies trousers zibhalwe X Fashion. Nginitshelile, ngiyaphinda futhi, nginitshelile, then I repeat this because I know kunabazalwane abafikayo so that bafuna isambulo. Then ke amabhuluko lawa, niwabheke nina bosisi, nibheke i-label ngaphakathi, ibhalwe X, alphabet X, then ibhalwe X Fashion. Amabhuluko afakwa abosisi. It's not a jean, it's just a ladies pants, i-formal. Ubuningi bazo ibhruku ne-top yakhona ibhalwe X Fashion. This is for ladies, ne, bazalwane? And nginitshelile futhi ngathi ningafaki anything ebhalwe yes and no, because kaningi kuba ama-flops wabosisi. Angithi abosisi nabomama namantombazane mabavuka ekuseni ngasendlini, kuney'cathulo abasifakayo, iy'cathulo ezi zi-soft, iy'cathulo ezihamba ngasendlini. Icathulo ezi-soft, ufaka nje inyawo, it is something like a pushing, kodwa zi-flat lezi zabosisi ezi-soft kakhulu. Yes, kunezinye ezibhalwe "yes and no". Iy'cathulo lezi, bazalwane, abosisi abazifaka ekuseni ngasendlini or ngasekamreni. Iy'cathulo lezi, as long zibhalwe "yes and no", ama-slippers abhalwe "yes and no", ama-slippers lawo akekho right. Bawadizayine ngasemkhathini, ngasemanzini, in the marine kingdom. So if ugqoke into leyo, bayajabula, babhale igama lakho ukuthi wena uthanda into yabo, ufaka into yabo, uthanda into yabo. So ngithe zibhalwe "yes and no", and ngathi kini last time, ngathi kini as long zibhalwe "yes and no", i-yes le isho ukuthi yes, we agree the membership of the devil, that yes. And then i-no le isho ukuthi no, we have nothing to do with Christ. Niyabona, bazalwane, ukuthi uSathane unjani. The devil is evil. And then futhi ke, bazalwane, kunezinye icathulo futhi ezifana nalezi, zifakwa abosisi ekuseni ngasendlini, ngasekamreni. Yilezi ezi-soft lezi zasekuseni, lezi zihamba negawuni yakhona. Ezinye zazo iy'cathulo lezi nabantwana abancane bazifaka, abantwana abancane abanabo 3 year, 4 year, abantwana bamantombazane. Iy'cathulo lezi, icathulo is something like a pushing, kodwa it's a slippers nayo, i-flat nayo. Uthole ukuthi uma uqeda ukufaka inyawo lakho ngapha ngaphezulu kulesi cathulo leso, uthole ukuthi kunento engathi amehlo ayi-two. It's like amehlo, it's like kune-drawing ye-cartoon lapho, a drawing yamapopo. Uthole ukuthi amehlo ayi-two. Iy'cathulo zabantwana or iy'cathulo zabosisi zasekuseni zinamehlo ayi-two. Amehlo lawo wena uma uwabhekile, amehlo nje, amehlo nje. It's something bayenze, it's a decoration. Bayenze into engathi amehlo ayi-two, then bayenze impumulo, angithi wabo, so that abantwana bayasijabulela ekuseni mabafake icathulo lezi. No, bazalwane, amadimoni bayayazi ukuthi why bayenze amehlo lawo. That is a drawing, but in the spiritual world it is not a drawing. Into lezi amehlo real amehlo abhekane nawo, ukuthi uma uhamba ngasendlini, uma uloku uya le nale, ukhuluma ini. Amehlo lawo ayabheka anything ewiyenzayo kule cathulo lezi ewusifakile. So ngifuna ukuthi kini, bazalwane, anything eniyithengayo, ningathengi izinto ezinama-drawing, iy'cathulo ezinama-drawing, ha, ningafaki iy'kipa ezinama-drawing. If uthenga iskipa, masibe mhlophe, black, blue or yellow or what, kungabi nenumber kule skipa leso, kungabi ne-drawing, kungabi negama lomuntu. Let it be a T-shirt, yellow if it is yellow, white if it is white, red if it is red. Ingafaki igama lomuntu, bangabhali lapho "Baby doll", no, bangabhali into leyo, bangabhali "Hannah Montana", no, bangabhali anything. Kube iskipa nje. If it's a shirt imhlophe, mayibe mhlophe. If it is black, let it be black. Siyazwana ke, bazalwane? So lezi zinto lezi baziyenza ngasemanzini, and nginitshele futhi ngathi ngasemanzini bayenza ibhamu. Nibona abantu babulalana kanje ngezibhamu. Ngiyanitshela, bazalwane, uNkosi Jesu akafuni isibhamu. Amaphoyisa ahamba asebenza ngesibhamu emsebenzini, makafika ekhaya abeke isibhamu sakhe. Ungahambi uphethe isibhamu kuwe la, waya esontweni ebusuku, uyothandaza esontweni uphethe isibhamu kuwe. UNkulunkulu akafuni isibhamu, because isibhamu yinto eyamadimoni, yinto edalwe uSathane isibhamu, because isibhamu uma ugijimisa umuntu, noma lo muntu lo abaleka akushiye, ngesibhamu nje upressa ngomuno, ibullet iyahamba iyobulala umuntu loya. So akusiyinto yakaNkulunkulu. Into yakaNkulunkulu, it's a sword. The weapon of the Lord is a sword and a spear, so that if ugijimisa umuntu, uma umuntu lo abalekile, then ke ukushiyile. So isibhamu sona, noma umuntu loyo abaleka ukuthi ungambulali, isibhamu sona upressa nje ngomuno, ibullet iyaphuma igijimisa umuntu loyo, ifike emshaya imbulala. So isibhamu akusiyinto yakaNkulunkulu. Ningayi esontweni iphethe ibhamu ebusuku. If it is a night prayer, if it is a night prayer, you have a gun, ishiye, shiya isidubulo sakho ngasemodweni. Ungangeni ngasesontweni ebusuku in the night prayer uphethe isibhamu kuwe, uzoworshipa uNkulunkulu. Uzoworshipa uNkulunkulu. Kodwa la kuwe uphethe the weapon of the devil. No, the Bible say we need a spiritual armor, not this one of the devil. Ngiyanitshela bazalwane, this is secret. A gun is a weapon of the devil. Siyazwana bazalwane? A gun is a weapon of the devil because uma ulwa nomuntu uphethe isotho, uyalwa nomuntu naye uphethe isotho, nawe uphethe isotho, niyalwa, nilwe, nilwe, omunye uzolimaza omunye, omunye ugcine sekasurrender, asurrender abone ukuthi uyafa, uyasurrender, then wena uyamxolela, uyamyeka. Kodwa ibhamu sona upressa kayi-one, siphula ikhanda lomuntu, siyambulala same time. Siyazwana ke? So isibhamu is a weapon of the devil. So ningathandazi uNkulunkulu. Abanye emini la sebenza khona uyathandaza mhlawumbe ne because yena iphoyisa ne, thatha isibhamu usibekele, by the time uzothandaza ungathandazi isibhamu sila kuwe. Nginitshela iqiniso bazalwane. Omunye uzathi, "Ah, mina ngiphoyisa." I know you are a phoyisa, I understand you, kodwa these are the revelation of the Lord Jesus ngezinto lezi mina nawe besingasiyazi. Now that we are aware of this because the Lord is revealing this to us. Siyazwana ke bazalwane? So futhi ke bazalwane, laphaya ngasemanzini ngifuna ukunitshela bayenza into eziningi bazalwane. Queen of the Ocean, nginitshelile last time ngathi Queen of the Ocean bambiza Queen of Heaven, bambiza Queen of the Coast. And then uma ufika eRoma kunesithombe sakhe, bathi umama kaJesu. No, that thing inyoka, it's a dragon, it's a Queen of the Ocean. Kodwa eRoma babeka isithombe sakhe, bathi uMaria loyo. No, that woman is a Queen of the Ocean, it's a demon. Sazona ke bazalwane? So this demon une-cellphone enhle. Ngesikhathi uJesu anginikeza this symbol, bekabamba ifone ebhalwe Y2. Ifoni yakhe bekangena eFacebook. This demon bekakhuluma namadoda wala emhlabeni, abatshela ukuthi uyabathanda, namadoda wala emhlabeni bamtshela ukuthi bamthanda, umuhle. Abayazi ukuthi bebakhuluma nenyoka. Bona bebabona usisi omuhle womlungu, because sometimes uyatshintsha kuba umlungu, atshintshe kube umuntu omnyama, atshintshe kube i-India, atshintshe kube i-China, because inyoka, uyatshintsha, idimoni angithi. She has that power, she has that power. That's why the Bible speaks about her in Revelation 17, 18, 19. This is the great prostitute, this Queen of the Ocean. Ke bazalwane, lo sisi lo unayo ifoni and ifoni yakhe inhle. Khona manje angiyazi ukuthi ubamba ifoni enjani. Ngasemanzini uyachata, uchata nabantu, and kahle kahle yena uthanda ukuchata nabazalwane because wenzani? Ufuna ukuthi abazalwane bamtshele ukuthi bamthanda, naye abatshele ukuthi uyabathanda. So uma batshelana ukuthi bayathandana eFacebook, then ke babhala igama lakho ukuthi wena uthanda idemon. Sazwana ke bazalwane? Yes, it's like that. Mina nginitshela into uJesu angitshele yona bazalwane. So I know ukuthi phakathi kwethu kunabantu abakholwayo, kunabazalwane abanye abakholi. It's like that. Faith is about that. You believe or you don't believe, you take it or you don't take it, because uJesu yena himself ngesikhathi aphila emhlabeni bekatshela abantu ukuthi yena uphuma ezulwini kuNkulunkulu. Ama-Israyeli bebamtshela ukuthi uNkulunkulu akanamntwana, bamtshela ukuthi bona they belong to Moses. Abatshela ukuthi Moses, ah, I'm the one who created Moses, I knew Moses before you. Bafuna ukushaya uJesu ngama. Bekabatshela ukuthi uphuma ezulwini, bekabatshela ukuthi yena indodana kaNkulunkulu, but they never believed. Bebakwata, bafuna ukumshaya ngamatshe. So nami today ngimtshela indaba ephuma ezulwini from the Lord Jesus, the Son of God, the King of Kings, the one who died and rose again. Ngimtshela indaba ephuma kuye eza kuwe. So wena you take it or you don't take it. What I like is I told you and you heard. So ke bazalwane, ngale ngasemanzini bayenza ifenisha. Lapha emhlabeni kunabantu abanemali, baya bayothenga amafenisha. Uthole ukuthi umuntu uthenge itafula, angithi kunamasofa, then kube netafula le encane lefishane le abantu baphuza itiye kuyo, ihamba namasofa. Kunamatafula anjalo iyenziwe ngenkuni enhle, sometimes enye iyenziwe ngeglass, kodwa uma uthi uyabheka ine something like a fish, ine something engathi inyoka itafula le. Amatafula lawo anento ishape engathi yenyoka. Yitafule kodwa ine shape yenyoka, enye ine shape yefika, kodwa itafule ne ehamba namasofa. La matafula lawo bawayenza emkhathini. Into leyo ebusuku manilele kuba yinyoka ehamba ngasendlini, kodwa nina ngeke niyibone because nilalile. UJesu uthi lama furniture lawo aniyafaka ngasendlini anesithombe senyoka. Why ufaka into enesithombe senyoka ngasendlini? Don't you know that inyoka is the devil? Aniyazi nabazalwane ukuthi a snake is the devil? Don't you know that it was the snake that deceived Adam and Eve? Don't you know that the snake is the enemy of God? So why uthenga iskipa esivelise inyoka la? Why uyenza kanjani? Why uhamba edrobheni ubona usisi lo bathi uZodwa Wabantu aphethe inyoka, then wena umshuta ifoni ngesithombe, umshuta isithombe ngefoni yakho? Efonini yakho uba nesithombe salo sisi lo aphethe inyoka, uZodwa Wabantu. What do you think about that? Ifoni yakho iphethe isithombe sakaZodwa Wabantu aphethe inyoka. Don't you understand ukuthi inyoka is the devil? Don't you understand ukuthi abantu ababamba inyoka bathwele ngale nyoka lezo? So these people are the demons themselves, bathengise imeya yabo. So wena mthatha isithombe ngefoni yakho, ugcina that isithombe leso, usigcina efonini yakho. So ke uphathe or ifoni yakho iphathe idemon because uthathe uZodwa Wabantu aphethe inyoka, or umthathe isithombe aloku ajayifa angagqokanga. Then ke isithombe leso efonini yakho is a demon because lo muntu lo uthengise umoya wakhe kuSathane. That's why ayenza anything like he doesn't care, because he knows already ukuthi makashona uya esihogweni. Uthengise umoya wakhe, so inside her kuphila amademon. That's why uJesu athi la nihamba khona abazalwane, ningaphili njengabantu bala emhlabeni. Uma uhamba edrobheni, Joburg or anywhere, uma ubona i-celebrity eculayo or i-celebrity edlala ibhola, ungagijimeli kuye uthi wena ucela i-autograph, asayine i-signature yakhe esikipeni sakho, what. Don't do that. You are worshiping these people, and these people, these celebrities bona, they are worshiping the devil. Niyangizwa bazalwane? These things are secrets and the secret is out. Amen.